Bungayesintu ngisukuphuma phela esihlokweni. Wena ukhuluma ngocansi lokukhothana. Ungabe ucansi lokukhothana bafethu lufanele yini ukuthi sibeke? Ihabushele lezi ake sibambe nayo ingoma. Ihamata ngalintombi habushele lezi hamata ngalintombi we. Awusuka madoda ngayibiza ngonduna kaNdaba. Untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo ngabhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe nkankane elakhala lathi ngahamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Angethembe ukuthi ke nawe umbukelo wempunga yesintu TV uzokwazi ukuthi uyivume le ngoma. Uma ukuthi usanda kusijoyina ke kule channel yethu igama lami ngumlekeleli Mbanjwa. Kanti insizwa ke zingibiza ngayo unduna kaNdaba. Ngiyakwemukela ke la kwempunga yesintu TV kwi channel yethu la sifundisana khona izinto ezithinta isintu. Kule channel ke bafowethu sike sikhulume nje isiminya sodwa. Ngenzela ukuthi uma kukuthi umusha kule channel mhlambe nama video akawabuki wonke. Ngifuna ukuthi nje wazi ukuthi kule channel asihlonizi kodwa sikhuluma isiminya nje sinjengoba sinjalo. Ekukhulumeni kwethu kwiqiniso kwelibaba linjalo. Asisho ukuthi ke wena ke uhambe eceleni kwale iqiniso. Thukuthela bese uyaphuma uyabaleka la kwempunga yesintu TV kodwa kufanele ukuthi ukwenze bizo omunye naye azolizwa leqiniso. Asisho futhi ukuthi izinto eziningi esizishoyo wena okholelwa kuzona asisho thina ukuthi ziyeke kukuwena ukuthi uyakuthatha yini esikushoyo bese uyakwenza noma awukuthathi. Kodwa mina njengempunga yesintu ngesizathu sokuthi engikukhulumayo ngiyazi ukuthi akuyona inkohliso kodwa kuyisimini. Ngiyafisa ukuthi izinkulumo engizishoyo bafowethu noma engizikhulumayo nizithathe bese niyazenza. Namuhla ke bafowethu ngifuna ukuzokhuluma ngesihloko esicayi kakhulu. Ngaphambi kokuba ngisethule lesihloko ngizokubeka ukuthi ngifikile la kwimpunga yesintu TV ngakhuluma ngokushaya indlwabo. Abantu abaningi abathandanga abanye bathandile ngoba vele sabantu angeke saya ngancenye ngoba asiwona amanzi. Abanye bathemba ngayesintu lokho kukhuluma sikuzwile ngempela kuyisiminya abanye bathi abakuzwa. Abanye abantu bathi thina asikuzwa lokho kushoyo indlwabe nje iphasisiwe yaphasiswa odokotela kulungile. Namhlanje ngikho lapho endlwabeni kodwa namuhla la ngikhona ngilala ngikhona. Namuhla bafowethu isihloko engifuna ukukhuluma ngaso ngifuna ukukhuluma ngalo cansi eselwenziwe esikhathini sanamuhla okucansi lokukhothana. Omunye umuntu bafowethu uzothi impunga yesintu ucansi lokukhothana ngabe kufanele yini ukuthi thina njenganabantu silwenze. Ukhumbuleke ukuthi ke izinto eziningi ezinhle nezimbi sithi masisenza thina njenganabantu sithi noma sesitholile ukuthi lezi zinto esizenzayo azilungile kodwa ngesizathu sokuthi sisuke sesizenza thina futhi sikholelwa kuzona sike siyithola intethelelo yokuzithethelela ukuthi konke sikwenzayo ngamanyala nokunuka kodwa kunuki. Siyayithola nje intethelelo yokuzithethelela ukuthi esikwenzayo konke kulungile. Angiqondile ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe mhlambe inkulumo yami ingezwakali kahle. Umthetho wami ngifisa ukuthi izwakale kahle. Kodwa ke ningixolele bafowethu ngoba ngizokhuluma bafowethu isiminya sodwa ukuthi isintu sethu sithini. Ukhumbule ukuthi ngaso sonke isikhathi mangena la ngithi la kwimpunga yesintu TV sikhumbuzisana ukuthi ngezikhathi zasendulo kwakade kuhamba kanjani okhokho bethu babehamba kuphi. Thina uma sesingasahambi lekhamba khona okhokho bethu kusho ukuthi asisahambi kahle. Isihloko sanamuhla sithi ucansi lokukhothana. Webafowethu ngesikhathi zasendulo ogogo bethu nomkhulu bethu yayikhona indlela ababenza ngayo ukuthi bagcine bejabulisana bona besothandweni laba bakulo. Enye into futhi bafowethu ngizokhuluma ukuthi uyabona makuthiwa nikothandweni nikubudlelwaneni nomuntu ziningi izinto ezinganijabulisa ziningi izinto eningazenza ukuze nijabule. Punga yesintu ngisukuphuma phela esihlokweni. Wena ukhuluma ngocansi lokukhothana la. Kungabe ucansi lokukhothana bafowethu lufanele yini ukuthi sidenze? Yabona bafowethu masikhuluma iqiniso. Masikhuluma iqiniso bafowethu njenganomuntu efa. Lento bafowethu iyinto yasentshonalanga. Ngisho ukuthini mangithi into yasentshonalanga. Lento bafowethu iyinto efike nabantu abamhlophe.
Ngike ngachaza komunye umfanekiso oqoshiwe ukuthi abantu abamhlophe babantu abangenandaba nehlazo. Babantu abalijabulelayo ihlazo. Thina sabantu abampisholo ihlazo akuyona into yethu. Into engasile thina sabantu abampisholo akuyona into yethu. Ngaphinde ngabalela ukuthi thina umdali wasidala saphelela. Wasidala thina saba umfanekiso wakhe. Yingakho ukuhamba kwethu kungafanele ukuthi kufane nokwabanye abantu. Kodwa kusuke kufanele ukuthi ukuhamba kwethu sihambe ngendlela ebonakala ukuthi thina umdali usidale wasenza saba umfanekiso wakhe. Izinto eziningi ke bafowethu ezamahlazo thina zisifanele nezinto ezibhedayo. Lento bafowethu yokukhothana zinsizwa ukhotha inkomo ungene ngaphansi kumuntu wesifazane njengenja ayifuneki leyo nto bafowethu. Angisho ukuthi yiyeke leyo nto kodwa mina njengempunga yesintu kubalekile ukuthi lento ngiyibalule. Leyo nto bafowethu ingcole kakhulu angifuni ukuthi ingcolile ngokasethongweni ngoba abantu abaningi mangikhuluma ukuthi ingcolile ngokasethongweni bavele bangangizwa kahle. Leyo nto nje bafowethu ingcolile kakhulu. Awucabange ngoba umuntu wesifazane kuyenzeka ahamba ezinsukwini zakhe. Usuyafika wena uzokhotha lapho. Ngenkathi usakhotha uyothini ngoba phela umuntu wesifazane naye akazilawuli ukuthi igazi lakhe manje sekufanele ukuthi ke manje nake ahlambuluke. Uyabona umzimba wakho ukuthi manje sekufanele ukuthi ukhiphe lento. Uyothini mawazi ukuthi wena uya ngenyanga ezavela kule nyanga. Ngenkathi usangena wena lapho bese avele enze lento. Leyo nto bafowethu iukungcola nje okukhulu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayayenza ngisho futhi ukuthi abayiyeke kodwa ngenzela ukuthi bazi ukuthi leyo nto bafowethu into ephambene. Lalelani la. Kuyenzeka vele bafowethu uyabona uma nje ubuke esikhathini esiphila kusona. Siphile esikhathini la uSathane edla lubi khona. uSathane ungenelela ezintweni ezinhle ngendlela eziningi ezahlukene. Ngenkathi niyaniqala niyenza leyo nto bafowethu nithi niyakhothana. Anokwazi ukuthi senembethwe idemoni elikhulu uSathane. uSathane useyangenelela usenenzisa lento ke manje kungafanele. Kuphuma umchamo lapha. Kodwa wena ufika uyadla wena uyakhotha khona kunjalo. Lento bafowethu akuyona nento eksikaze siyichaze ukuthi ingcolile. Iyakwazi ukuthi izibonakalele yona. Abantu abamhlophe bafowethu akufanele sibuke bona bese siyenza. Ngoba bona into eyihlazo vele into abaphila ngayo. Thina sidaliwe ukuthi thina siphile ngehlazo. Lento nje yokukhothana bafowethu ingcole kakhulu. Ake ngicaphune esinye isiqephu senye insizwa. Lensizwa ithi yenza umsebenzi, mayenza umsebenzi iwenzela ithongo langawe imukela vela lahlekelwa umsebenzi. Yathi mayilahlekelwa umsebenzi yabe sithatha induku zayo yakobheka. Yathi mayobheka wathiwa mfana kuyatholakala ukuthi angathi khona ukuthukuthela okusethongweni. Kodwa akawuthathe nazi induku ufike ugeze nje sinethemba lokuthi ithongo lakho lizofika kuwena. Nebala lensizwa yathi isebenzile leyo nto kwadlula insuku zantathu uma isho yona. Ithi kwabe sekufika amakhehla amabili athi wena mfana uyeyisa wena mfana. Uthatha ukudla uzokunika thina ungcole kangaka. Uyithatha phi lento yokuthi ungene ngaphansi kumuntu wesifazane njengenja bese uthi unganika thina ukudla bese uthi ungakhuluma nathi. Uyithatha phi leyo nto? Lathi ithongo nje mfana akukho thina esokuthatha ukusuka kuwena ngoba ungcolile uyanuka. Uyabona nje ngisho lento wena uyizwa kahle ngoba vele lento yokukhotha inkomo usukholelwa kakhulu kuyona nawe ntombazana. Lento ukuthi ukhotha umthondo womfana iyona nto wena usuyazi ukuthi umuntu wesilisa ujatshuliswa ngayo. Umuntu wesifazana akajatshuliswa ngaleyo. Umuntu wesilisa umnika inhlonipho nothando. Nawe umuntu wesilisa umuntu wesifazana unika inhlonipho nothando. Lezi zinto ezingamanyala abafowethu esizenzayo yizo kanye zisiqhatha nokhokho bethu. Mawubuka abantu abasha abafundile bangakanani kodwa imisebenzi abayithola izinto zabo zibophile zithulile zithe tu. Akwenzeki lutho empilweni. Uma umbuka umuntu clean uyambona lo muntu ukuthi uclean akufanele ngabe izinto zakhe azihambi kahle. Uyabona futhi ukuthi nomsamo wakhe nawo uright umsamo wakhe. Yini pho izinto zakhe ezingahambi kahle umuntu eclean kangaka egezile emuhle. Yini enza lokho? Yilezi zinto zonke esizenzayo sabantu abasha ezamanyala. Sithi masizenza bese thina siyithola intethelelo yokuzithethelela ukuthi lezo zinto zilungile zibe zingalungile ngoba nako sibona zimnandi. Izinto ezimnandi bafowethu eziningi ziyagulisa.
lento nje yokukhotha inkomo angisho ukuthi yiyeke nawe ntombazane lento yokukhotha umfana isitho sakhe sangasese into engasile leyo uyintombazane enjani ngempela umuntu wesilisa onjani yebo kona phela bafowethu omunye umuntu uzasha athi uma usulaphana mpunga isithi kusose kwenye indawo kodwa kubalekile mina ukuthi ngikutshele ukuthi okwazi ukuthi uma sewenza lento usuke usungene usathana usathana usuke sengingenile lapho ngoba omkhulu bethu nogogo bethu yayikhona indlela ababenza ngayo yokuthi bona bakwazi ukuthi bazijabulise kodwa ngendlela efanele uyabona bafethu kudale ukuthi ubhoko lugwazi ihawu nehawu liyavika ngonjalo uyabona angeke manje uzungitshele wena ukuthi umlomo uzowuthatha uhambe ufaka lapha nawe ntombazana uthathe umlomo wakho ufake lento bese uzitshela ukuthi nje wena leyo nto leyithongo lakho angeke lize licasuke lizocasuka bafowethu na kanjani ngoba lento bafethu ukunuka nje okukhulu bafowethu kuphuma umchamo ngeke uzungitshela ukuthi wena ungathatha isikiki udlele kusona into ehlala umchamo phoma nje lento ephuma umchamo uyikhotha kanjani hayi bafowethu ungangizwa kabi kodwa nje kubalekile ukuthi sivusane lapho ukuthi ezinye zezinto ezifike nondlebe ezikhanya ilanga kubalekile ukuthi masizenza bese siyabuka ukuthi zisaba namthelela muni ngokwasethongweni ngiyazi mhlawumbe bafowethu ukuthi engikukhulumayo akuzwakali kahle kuwena ngoba iqiniso vele ulithandi nalento lena yokukhotha nokukhothwa uyayithanda kakhulu kodwa kona kufuna wazi ukuthi ngelinye ilanga lento yokushaya usungasazi manje ukuthi uzoyilungisa kanjani ngoba kuhlunguke mayizokushaya usungasekho lemhlabeni kuhle kakhulu mayizokushaya usekhona lemhlabeni ngoba usukungakwazi ukuthi ulungise lelo phutha hayi angageqa amagula ngoba ngemuke ngiyimpunga yesintu angiyiphethe kodwa kuyiphetheni kwami ngithi abantu abasuke beganene beyindoda nomfazi kucishe kube ngconywana kubona ukuthi bathola intethelelo ngoba basuke bebukeka njenganabantu abafuna ukuvikela imizi yabo ngesizathu sokuthi sesiphile esikhathini vele la singcolile khona la abantu befundisana khona ngezinto ezamanyala nangezinto ezamahlazo bese kuthi izinto ezilungile bangafundisani ngazo kodwa nakuba kunjalo ngiyabakhuthaza abantu ukuthi abangazenzi izinto ezifana nalezo abakhulume nabantu babo benzane baqonde ukuthi lezi zinto lezi ngokwasethongweni ziyizinto ezingcolile inhlanhla ziyancipha omunye umuntu ukuzothi mina ngiyayenza lento kodwa inhlanhla nginazo uyabona ithongo vele mase likudubile inhlanhla wena uvele uzitshela ukuthi inhlanhla kanti hayi ngoba nake inhlanhla ngokwasethongweni sekuyibhadi ukhumbule phela ukuthi usathane naye uyabusa emhlabeni uyabadinga futhi abalandeli bakhe wena ungazitshela ukuthi unenhlanhla ithongo liyajabula kanti akulona ithongo kodwa manje sekujabula lo sathane osuke kungenile ngalenkathi wenza leyo nto angageqa amagunda ngiyacela ukuthi lo mfanekiso oqosheni udlulisele nabo kwabanye bese siya subscribe na ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi ke nje impunga Pati bakala nje yini cha Bakalele solo bulungisi Pati bakala nje yini Bakalele solo bulungisi Nange tata mwanta milo Wachachi komishie kodete Wenye gaba zanjira mafuwa